Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV, ngiphinde nginamukele kuhlelo lethu esilibiza ngokuthi sikhipha izimfihlo. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu, umngwenya Nkomsovukazi Mvuleni, intokazi yazalwa Mkhize. So today ngivakashela uma uzosichazela kabanzi ukuthi yini le simxaka umoya azakhetha ukuthi angivakashele namhlanje e-studio. Sawubona. Yebo, Kunjani? ngiyaphila. Ngikhona nami. Ngicela ubulise ababukeli emakhaya mase usitshela ukuthi ubuya kuphi ngokuhlala. Ngiyalibingelela kini nonke. Mina ekhaya ngidabuka eMozambique. Lapha ngikhona ngokuhlala ngiseThekwini eVerelem. Oh, okay. Uze ngokomsebenzi? Yebo. Oh, all right. So injani impilo ke mawusula eThekwini? Hey, inzima impilo kodwa ngiyancengancenga akufani. Abantwana bakuphi? Abantwana basekhaya eMozambique, Umndeni wakho nje omningi useMozambique. wonke useMozambique. Oh, okay. So njengoba ula uhlala nobani? La ngihlala nosisi umngani wami. Oh, okay. So yini ke kubekile la ekhaya namhlanje? Into engibekela ukuthi ngihlala nomngani wami, umngani wami nguyena ongigcinile. Nguyena ongenzela konke since ngafika ngibuye eMozambique. Bengingenandawo yokuhlala. Kodwa nguyena okwazi ukungamukela wangenza umngane. Yes. Wangigcina. Nihlangana kuphi kanjani? Bowuvele umazi ufika la eThekwini noma Cha, bengingamazi. uhlangane khona naye la? Ngahlangana naye eDurban Station. So sasesiqala nje kuba ngabangane, wangicosha naye ngingenandawo ukuthi ngiyakuphi ngidlala emabhasini. So yena umngani ube nobani? Behlala edwendini yakhe vele? Ubehlala lo myeni wakhe. Oh, so nihlala by 3 endlini. Mina ungirentele ungihlalise ngemva, wangirentela nje kuyi-room kwakhe emva. Yena barenta abahlala phambili. Endlini enkulu. Okay. So yazini ke exinayo ke umphefumulo uzofika la? Uzofika kwami lapha ngizokhipha imfihlo. Kwenzakalani? Into eyenzakala enzima sisi, mina ngumuntu oziphuzelayo Utshwala. utshwala. Okay. Yebo, so nje bangithanda ukuphuza utshwala. Nomngani wami naye uyaphuza, sinokuphuza kuyimi naye. Nomnyeni wakhe. So sometimes sithi masiphuza aphuma ahamba sishiye. Ubani ophumayo? Umngani wami. Oh, usala nomnyeni wakhe. Yebo, ngisala nomnyeni wakhe ngihlele. Okay. So kuke kwenzeka ngenye day sasiziphuzela nje ama-1 sasisidakwa. So masidake umngani wami wahamba wayolala. So uthe mayelele ekamereni lakhe ukuthi siphuzela kimi ngemva e-backroom. Yes, la uhlala khona. Yes. So yena wangishiya nendoda yakhe ngoba engithemba vele. Wasukuma wahamba nje washiya umuntu wakhe. Yes, wangishiya naye ngoba akangicabangeli lutho. Ngoba nomngani wami mina naye silakhe ama-sisters nje. So uthe mayeshile sasala mina ngasala nje ngayengeka ngagcina sengisiyaqabulana nendoda yakhe. So since lapho mangiqabulane nendoda yakhe until manje siyatshontshana. And masitshontshana sokuze kwafika kulesi sikhathi sokuthi ngipreg mina. Ish. And ngipreg ngendoda yomngani wami. So umngani wami So akukhona ukuthi mhlambe into eyenzekela nje sekuvela kwabudlelwane. So ubudlelwane mina naye. So sonke isikhathi umngani wami ephumile mina le ndoda yakhe siyatshontshana. Sometimes indoda iyaphuma ithi emsebenzini kanti kuyizongena kumina ngapho umngani wami usemsebenzini naye unesaluni. Nami nginokuhamba esaluni ngiyencedisa ama-customer amaningi. Oh, ubuyisebenza kwisaluni yakhe. Yebo. Eish. So Manje usisi umngani wakho akasoli nje lutho. Akukho nje emqondweni ukuthi kwenzakalani ngomnyeni wakhe. Lutho, akasoli lutho. Even noma ngishiya nomnyeni wakhe akacabangi lutho nje. Njengoba uthi ni close, kuyenzeka ukuthi nixoxe njengabantu abasondelene eduze komunye. So ayikho nje into mhlambe akakutshele yona angayitholi kahle ngomnyeni wakhe. Uyasho, uyaxoxa, angixoxela athi ucabanga ukuthi umnyeni wakhe uyajola, uyamchithela. And mayemchithela akazi kodwa uchitha nobani. Asho futhi ukuthi umnyeni wakhe emalangeni uye wamtshela ukuthi usefuna ukuthatha unkosikazi wesibili. So manje mayengitshela mina kuba nzima kumina ngoba umngani wami into lana eyangidla ngaphakathi and leso sikhathi sengipreg. Kuba nzima kumina. So njengoba ethi umnyeni wakho ufuna ukuthatha isithembu, ngabe usho wena? Usho mina.
Yena axoxisana indaba zokuthi avele ekhaya eMozambique umyeni wakhe. Yebo, sixoxisene ngoba uthi ngoba sengipreg sokumele ayevele ekhaya. Uyabo? So into enzima ukuthi umngane wami uma engitshela ngiba nosizi, so angikwazi ngizomtshela kanjani. Kodwa-ke kona isaqala lento le njengoba niyiphuzela utshwala. Awuyivimbanga ngani ngaleso sikhathi because umngani wakho phela and lo muntu lo ukusizile wakufaka endlini kade ungenayo indawo yokuhlala. Why ungavimbanga ngaleso sikhathi ukuthi kwenzeke something nendoda yakhe? Eqinisweni sisi wami ngalingeka. Kodwa ekulingekeni kwami ngaphinda ngakhuluma naye umyeni ukuthi asiyeke lento manje wakhanya ukuthi kafuni nami ngagcina sengibambelela. Ngoba akekho umuntu ongawufuni umshado. Especially ama-females. Yes, umshado siyawufuna mina naye sihlobani umngani wami. Kodwa kunzima kumina ngoba nguyena ongigcinile namanje ngikhuluma ngisuka kwakhe. Yena-ke umngani umuntu kanjani? Mase nje ezwe ukuthi kwenzakalani phakathi kwakho nomyeni wakhe, uma ubhekile uzokwenzakalani? Angifuni ngiqamba amanga ngoba ungumuntu nje oyithulele ozilungeleyo kodwa engakwaziyo ukuthi angikaze ngimphoqe. Kuyobe ngiyaqala ukumphoqa njengamanje. Umuntu ngeke ngize ngiyenze ukuthi ngizothini ngoba yindoda yakhe vele yimina engimoshile. Yo. Sike sizama ukumfonela usisi khona angazi ukuthi lento le uzoyithatha kanjani kodwa sike sizama ukumfonela simuze ukuthi uzothini. Hello. Yebo, sawubona. Kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ukhuluma noSitufuza Dlangamandla from iBlack Life TV. Unalo ithutshana ongasipha lona sikhona ukukhulumisana? Yebo, singakhuluma. Okay mama, ngihleli noSisi othi umngani kuwe la e-studio ngivakashelile namhlanje. Uthi kukhona adinga ukuthi akukhulumisane nawe ngakho. So bengicela nje ukuthi umuphe ithuba umlalele. Yebo, okay. Ungakhuluma. Sawubona. Njani mama? Ngiyaphila ukhuluma lo. Okay, ngiyatshona indaba. Ngiyakhumbula mngani wami but ngizoconfessa kuwena. Ya. Uyakhumbula ngalelana langa siphuza iwine sisonke? Hayi ndini ya. Ungishiye mina nomyeni wakho. Ithinta yakho manje ngingani indaba. Ngicela ungayithuki. That day wathi mawuqeda ukusishiya ngiye ngasala mina ngalala lo myeni wakho. Isiyazala Ntombi, hayibo ayikho leyo nto. Ngiyacela mngani wami ungaphatheki kabi. Then serious. So ngiyacela ungixolele kulokho. Ngiye ngalala lo myeni wakho kwagcina futhi every day sekusesiyinto vele siyenzayo mina lo myeni wakho. Ngikhuluma namanje ngipregnant. Pregnant ngani kaba? Eyomyeni wakho. Hayibo. So uyakwazi ukuthi pregnant la kubulala umyeni wami under my nose, under my roof emzini wami. Yebo ngiyaxolisa. Uyakwazi. Mangikhumbula kahle lezi zinto obungixoxela zona uthi umyeni wakho uthi ufuna ukushada unkosikazi wesibili. Unkosikazi angitshela ukuthi wena ungangitshela, hayibo ungangitshela ukuthi wena. Imina Precious ngiyaxolisa. Lalela la. Wena ngakuxoxa ungelutho. Ngakufundisa itheku, ngakufaka emzini wami, ngikuthemba umngani wami. Uzongenza kanjena? Ngiyaxolisa. Uzongenza kanjena? Ngiyaxolisa Anita, bengazi ukuthi kuzofikela lesi sikhathi ngiyaxolisa kakhulu. Mina ungayazi, time uvulela indoda yami imlezo ukuthi kuzokwenzakalani. Ngicela ungixolele Anita. Ngiyaxolisa sisami. Ngiyazi kube kuwena ngaba ngikhali. Futhi angifisi ukubona ungene esangweni lakwami yezwa. Yabo njengoba ulapho. Siza umoya wami impahla zakho zisika phansi mina ngizwana nabantu bangaphandle abasijoyela kabi. Ngiyaxolisa. Ngizala igama lokuthi thina abaZulu asinayo ipasi. Ngakwenza umuntu ngakuthatha ngifake emzini wami. Bathi uzolala nendoda yami ngosasela umkhwenyana wami. Ngiyaxolisa ngiyazi ngimoshile kodwa akula lapho engizoyalala khona.
Ngicela ungixolele Anisha. Ngithi lo mfazi nendoda yami ukuthi uzolalaphi, ukuthi uzolala kwami ngiqhubeka uzodla indoda eyodwa mina nawe uzodla indoda eyodwa. Ngiyaxolisa sisi wami, ngiyaxolisa kakhulu. Ngicela ungixolele, ngeke ngize ngiphinde futhi ngikwenze. Akusaxolisa. Ngiyazazi nginenhliziyo enhle futhi nawe uyangazi vele wenze lento ngoba wazi ukuthi nginenhliziyo enhle hlezi vele ngiyisesayidi lakho. Kodwa this time around sis angeke ngikwazi. Bengaqondanga ukuphatha kawi ngaleyo ndlela. Ngiyaxolisa, ngicela ungixolele. Bangicabanga mhlawumbe kuzoba kuhle for wena ukuthi uphindele kwelakini ikhathele. Lesisi uzosikipha kodwa ngiyaxolisa. Ngizenzelela into zakho uzenza lakho usukumeza ama-neighbors ami kodwa le angeke ngizongikhona ukuyibakezela. Angeke ngikwazi. Ngicela ungixolele Anisha. Ngiyaxolisa. Lesibindi seyokuya kule show oye kuyona whatever le show ebizwa ngayo igama layo ngiyazi ukuyazi. Uzongitshela lo dodo ongitshela wona. Ngicela ungixolele. Isibindi sakho. Ngiyaxolisa. Ngivala umlomo. Mama ayikho indlela mhlambe eningenza ngayo ukuthi nikhona ukukhulumisana ke nanoma ngabe kuthiwa ufisa ukuthi umdedela abuyele ekhaya eMozambique but kuba ukuthi uyamlalela senikhulumisana ubuso nobuso. At least mhlambe ikhona izizathu esinyazo kunikeza sona. Angazi ufuna mama angazi mama angazi. Angisho ukuthi xola vela ngeke kuze kube ukucimela ubheke usuxolile nje sekudlulile kanjalo ngiyazi I do understand nami ngumuntu wesifazane ngiyafana nawe but at least nje ukuhlala phansi khulunyiswane before nje aza uzumkhiphe emqondweni wakho noma umkhiphe enhlizweni yakho ngokuthi ube usisi wakho. I think it's mhlawumbe engayenza just ukuthi ngifuna ukuziside neside ngabeka umkhonyana wami ngibeke yena ngizwe istory sabo uzofuthi sithini ubone ukuthi what is going on kahle kahle. I think it's mina la. Ngiyacela at least ke mayibuya esuka la e-studio eza lapha endlini at least ukhona ukuthi ukhulumisane naye nomyeni wakho. Kulungile vele ngizosekhuluma emsebenzini fine. Ngiyabonga kakhulu mama. Ngiyabonga kakhulu nangesikhathi sakho. Ube kahle. Ngiyabonga. Yeah. Hayi ngeke. Kunzima. Ayabona nje ukuthi akakwamkeli usisi. Manje ithini ki way forward khona ingakwamkeli kanje. Ngizobona kodwa namhlanje ngikwazi ngizolala ngakuphi. Nje bethi impahla zami uzozikhiphela ngaphandle. Likhona kodwa imumva. Yeah, ekhaya ngabuyela kodwa nginayo imali. Ngaphandle ngafika indoda yakhe kube yona engiphi imali. And mase wenza njani ngomntwana? My insistent nje ukuthi ubuyele ekhaya uzobusuwenza njani nomntwana sho uyokhulela esayidini lakho kuphela angalazi iside lababa wakhe. Ngizofika ngimkhiphe ngenze abortion. Angina choice phela. But ayikho akuyonto right ukuthi umntwana umkhiphe kanjalo nje akanalo phela nicala. Okubuhlungu kimi ukuthi angisebenzi. Ngabuya ngizofuna amatoho. So nami ngifike nje ayenza imistake yena ungisiso olungileyo nomoya omuhle nami ngimoshile kakhulu. Kuze kungiphathe kabuhlungu nami leyo nto. Ukuthi ngoba bese ngenza umntwana wakubo singama sisters even lapha esihamba khona sihamba sonke asihlukani ngiyamsiza nase salon yonke into nje niyenza nonke basendlini siyancedisana nje nami ngimoshile ngoba uyazibona ukuthi umoshile angazi ukuthi uzofika ukukhulumisana nabo uthini kodwa nje wehlisa umoya ucela uxolo nje kahle ngomoya ophansi because sometimes abantu besilisa kuye kube ibona abasiqhathayo abangena phakathi kwethu njengabantu besifazane abaze kuze kube ngazi ukuthi nawo bo wrong uzugcina kufanele uzuphakamisa umoya ngenxa ukuthi uyazazi izithembiso asuke kuthembise zona owesilisa so ngiyacela nje ukuthi wehlise umoya because udadewenu umngani wakho akekho right uyambona nje naye uyamuzwa nje nesifuna ukuthi akekho right so ngikufisela inhlanhla mase ukhulumisana nabo yeah ngiyabonga kakhulu usivakashela kuhlelo lethu I hope uzosizakala ngiyabonga nisibonele nani babukele lapha emakhaya ukuthi akukho kufihliwe ngeke kuze kuvele
Siyacela nawe uma ukuthi udinga ukukhuluma okusenhlizweni sokuxina uphumela obala kuleyo namba leyo elapho uyibona eskrinini. Cela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare. Ngiyanithanda kakhulu. Bye.